Lana ke ku TikTok ngiyayibuka kakhulu mina icontent efuzele eyami. Kwesinye isikhathi ngibuye ngiyibuke nevideo yami nje, yabo? Engithanda ukuyibuka ngaleso sikhathi. Into eziphathelene nespirituality, into eziphathelene no quantum physics, metaphysics, quantum mechanics, izinto ezijulile. Hayi izinto zika wonke, cha, ayiyona ka wonke le. Yalaba asebesho ukuthi something is fishy, something is not adding up. Balalela le content ke le nje, yabo? Laba abathi mabecabanga into bebodwa bese becabanga ukuthi bayahlanya, only to come across our video and realize ukuthi oh no, lento bengicabanga ngihlanye. Nanga umuntu eyikhuluma uthi usacabanga ukuthi kuqondene nje siphinde sikhulume enye futhi bese uyabona oh nansi indlela okuhamba kahle. Abahlanya yilaba abacabanga ukuthi mina ngiyahlanya. How do they do such silly things? 1 2 3 4. Tshelwa kanjani ukuthi yenzani omunye umuntu ekubeni wena uneyakhe vision? Angikho ke lapho. Lensizwa ongimenshine nayo la. Kubona bonke abantu engeke ngibalalele bakhuluma ngespirituality. Lensizwa iyona nsizwa engingazi ukuthi ngizilalele mina mangilalele yona. Ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi ngiyaye ngiyizwe ivideo ingakayi kude ukuthi la kuzothiwani. Ngendlela articulate ngayo futhi akasheshi. Uarticulate nje kahle step by step, akafani nami mina ngibuye ngisheshe, buye ezinye izinto ziphume ngingazazi ziphume kanjani. Yabo buye nje kube yilonto cause yes singanikwa ilento ithuluzi sonke. Kodwa ngeke size silisebenzise ngendlela efanayo sonke. Yabo? Andike la ku spirituality ungagcina sewusounda like a broken record because ungagcina kuba ngathi uphinda into eyodwa. Yabo? Ziyeze ngifikele mina lezo ikhathi. Kuba ngathi ngiyaziphinda la. Lento ngeke ngayikhuluma kodwa ngiyikhuluma ngenye indlela. Ngisakhuluma the same thing kodwa sengiyikhuluma ngenye indlela. Omunye umuntu avela acabanga ukuthi hayi yenye ivideo le kanti lento isa related naleya yami mina ngiyayibona kodwa nakayiboni. Futhi ke la omunye o advanced kwi consciousness uyashesha ukubona lokho ukuthi la lento le iyafana naleya ya kodwa ukuthi usibekwe ngenye indlela. More especially njoba iuniverse iparadoxive kwayona vele. Everything is and is not at the same time. Umuntu ke onga advancile kwi level of consciousness ngaleyo ndlela engagcina ekuzwa sengathi uyaziphikisa ke kuloko kade ukusho ngathi uyaziphikisa njengokuthi nje uzothi wena ireality ayikho, ireality ayikho real. Yabo? Ay paradox le ukuthi ungathi reality ayikho real. So usuyabona ke manje ukuthi ireality ayikho real in the sense yokuthi i-illusion muzo wazi ukuthi yakheka kanjani i-illusion. Yabo? Kusho ukuthi kumele ube kwesinye state ukuze understand ukuthi ayikho. Kodwa at the same time kumele ube kwenye pole. Kusho ngamanye amazwi ama two poles of the same coin lawo. Kumele ube kwenye pole ukuze understand ukuthi ikhona. Kumele ube kwenye pole ukuze understand ukuthi ikhona. Yabo? Kumele ube kwenye pole ukuze understand ukuthi ayikho. Ngicela ukukhwehlela ke la. Nginenkinga yomkhuhlane. Ngicela ukukhatha nje ukuthi ngilongikhatha ivideo la. Ngiyikhatha la ukuthi ngibuye ngakhwehlela. Ngathi akukho natural. Kuyi-nature nje. Abelungu nje into eziyi-nature bayaziqhakambisa ubuye uthi uhleli nabo nje uzwe nje bethi bese beqede bakubuka bese bayahleka ngoba vele kuyi-nature. Yabo? Right ke asidluleke lapho besaye etolo. I-reality njalo ke. So I will invite you to go and watch and enjoy the content of this a young man. Masithi young man ke sishinsizwa. Uye enjoy. Bakhona nabanye
bakhona nabanye ukuthi namhlanje ngikhuluma ngayo ngoba ungimenshine naye la yabo. Yeah, ukuchazela kuthathe nje step by step, akuthathe step by step. Uma ngabe nginqena ukwenza ivideo noma uma ngabe ngihalela, phela umoya ukuhale mfethu, ukuhala umoya, uze umoya uyahala, uhalela ukuzwa njengomuntu osuke ehalela ukuya esontweni ukuyozwa umfundisi wakhe nezwi, uze ukuthi umoya uyahala, uhalela lezi inkulumo. Yeah, mhlambululi is someone who articulates it the way me engathanda nami ukuyi-articulate ngayo into. Yabo? I-variety bafethu. Wena uzoba ignorant nje ngoba uyazithandela, kodwa uchithisa baningi. Ngeke ngize ngibabale, baningi la ku TikTok. Niyabazi, baningi. Baningi kakhulu. Nami nje ngiyakhathala ukuthi ngizolalela abanike namhlanje. Namhlanje ngizolalela abanike namhlanje. Yabona ngishilo vele ugcine vele sokuba ngazuthi nivele into eyodwa vele, yabo? Ugcinini. Yabona ke mhlawumbe mawumuntu obhema insango, mhlawumbe icontent enjena ungayijabulela. Ungayijabulela impela le content ngoba mina ke yangihlula insango. Kodwa abantu ngeke ngihlale nabo abayibhemayo. Ngiyabona ukuthi bayajula emveni kokuyibhema, baqhamuka nezinto impela ezingama inventions. So izinto abayibuka ilight, mayingamalanga nje umuntu insango. Uyayibona nje uyaqhamuka nezinto ezingama inventions. Ngicabanga ukuthi abantu abayimpela abayibhemayo abayishukayo impela insango, ngicanzi bayawajabulela ama video esiwenzayo. Bayajula laba bantu. Bayajula laba bantu. So ijabulele icontent yethu. Ijabulele icontent yethu. Ngiyafisa nje ngihlangane nayo lensizwa. Ngoba abanye sengeke ngahlangana nabo. Nabanye ngisazohlangana futhi nabo. Kodwa nje ngiyafisa impela ukuthi ngike ngihlangane nayo lensizwa. Sike nje ngibe kwi-aura yayo. Ngibe kwi-aura yayo. Mhlawumbe mina indlela yokungixhuma nokungithinta. Ngoba mina yami number i-public la. Angibonanga ke kweyakhe channel noma ikhona ni number yakhe public, kodwa engangi WhatsApp kuyo le number yami. Ngoba ke ama comment abuye bemaningi, sibuye sibe busy kakhulu. Ngathi uthi le video ugcine ngayibonanga, mhlawumbe ngam-mention ukuze ayibone. Mhlawumbe ukuze kukwazi ukuxhumaneka ngoba yabona ama comment nama seyangihlula manje, aseyangihlula impela ama comment. So ukuthi ngigcine ngingazange ukuthi khona umuntu oyibhala ukuthini noma ungimentionile kwenye, kodwa ama mentions I do attend them, yabo. Khona ngobona mhla sengigadlwa nami ukuthi awu nakho ngigadlwa, abantu mabengimenshina phela kumele ngisheshe ngisabele ukuthi bangimenshina ngapha abantu. Uthola ukuthi 200 changes akabaqoli kanje abantu, bese bengimenshina abantu, kumele ngisabele. That is why ama mentions ngiyawa attend. Kodwa ama comment bafethu maningi ngiya attend lapho nalapho. So ungixolele i-comment yakho mangigcine ngingayibonanga. Senginanela kuyona lento ukuthi mhlawumbe ngagcina ngayibonanga le video, ukuthi ngeke ngalokhu nje ngakhuluma ngaye kanje, ngasho nanokuthi mhlawumbe angithinte WhatsApp ixhumana, yabo. Yeah. Nganza kwethu ngiyajabula kakhulu ukuthi ke sengibuyile ke manje. Kodwa ukubuya kwami futhi ngibuya in a staggered approach. Ngithi yabona I'm not bombarding you. Angin love boom. Angin love boom ngama video after video. Angin love boom ngaleyo ndlela. Ngoba nami vele ukubuya kwami ku staggered, yabo. Kunengqinamba nje encane ebengikade ngibhekene nayo, kodwa kubuya ngathi le ngqinamba inqotshiwe njengamanje. Ngoba ingqinamba enkulu inqotshwa in stages. Uzobona masinqotshiwe ke yazi yaphethakala, uzobona na ukuthi siphethakele le ngqinamba. Injalo ke impilo ka spiritual kunjalo, kuba nengqinamba onikwa yona bese uyaqonyeliswa, uyadlulela phambili, uthola enye ingqinamba uqonyeliswe, udlulele phambili, yabo. So abantu bayengibalekela ke ingqinamba, bayibalekela ingqinamba, kanti ingqinamba ufana nomuntu obalekela i-exam. Uzophasa kanjani iclass ubalekela i-exam ngoba uzolifeyila phela, yabo. Uphinde futhi, yabo, uthola ukuthi lezi zinto usuyazazi zonke lezi ezifundwa la, kodwa uyayibalekela i-exam ngobani?
uyigwala ungayibalekeli ke ingqinamba zakho zibheke head on